Ngibingelele ngiphinde nginamkelana kubathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba zamaskandi efika ngaso ke isikhathi ngeke ukholwe ke utshatha ukuthi ke wenzeni ke ngesikhathi ke elapha na ke emsakazweni ekhuluma ke ngalo ke igcokama elisha ke uvume ke igama alinikwa yilona ke igcokama elisha leli elithi ke ukheroti ke washo ke ukuthi cha ngempela ke walinikwa uyena ke umfo kaManqele ukuthi ke ukheroti kodwa ke hayi ukuthi ke wambuka ishape wambuka ke ukuthi ke utholakala ke yonke indawo njengawo ke ukheroti ke wabesesho ukuthi cha ngempela ke leli gama ke walinikwa insizwa ke esikubongayo ukuthi ke umfo kaNgobe ke uyawuqonda ke futhi ke uyawazi ke umdlalo ke wezinsizwa njengoba ke umthandeni ke umfo kaManqele ametha ke leli gama naye ke kumele ke aphinisele ke noma ke agadle ke ngoba ke kuyadlala lapha ke endimeni ezomculo bezingakho ke mbukele besekulethela zona nansi ke ivideo ke utshatha ke elivuma ke bukhoma leli gama alethiwa ke igcokama elisha siyabonga ngacanjwa igcokama elisha leli gama yabo ngase ngisale sengithula kayisizwe singikhwaza ngalo nje hayibo elika carrot ucitshile yabo noma usunaka phela ucarrot usunaka nanezinto ezitholakala kuwo uyabona isitshalo ngempela sibalekile cha phela ngeke mawusho njalo phela zokusho ukuthi wa taste nomuntu usukhuluma mawusufaka emlonyeni hayi ke masikhuluma ngocarrot bathi bakhuluma ngeshape bathi bakhuluma ngeshape cha phela ngicijile mina akazi